While sibhizi nendaba yonyazi kanye nesilo, sizama ukucacisela nokuhlukanisela abantu ama powers onyazi compared to ama powers esilo. Besicela ukuthi abasondelene nophakela umthakathi umfoka Ndabandaba ke bamtshela ukuthi izinsizwa zaseGoli ziyakhala ngaye, zithi uzama ukuzikhova, uzama ukuzikhova, ukuzenza imikhovu yakhe. Zithi akasapheli, useyiphela endlebeni ulode efuna ukuyifaka kulento yakhe yobunsizwa ntontoni. Zithi izinsizwa ngeke zenziwe uphakela umthakathi zona izinsizwa, ngoba zizinsizwa before uphakela umthakathi. Futhi zithe ezinye zazo ukuthi aziphaphi, kodwa kahle kahle zizinsizwa ngaphezu kwaphakela umthakathi. Zithi izinsizwa ngiyibuzela ukuthi uphakela umthakathi ukusiphi isikhundla, ukuyiphi position eyinsizweni iphelele, ngoba nokusasikhundlanyana ayenako laphana kwela kubo kwamandlakazi waphucwa kona, wademothwa, akaseyena umdidiyeli webutho lakwamandlakazi. Zithi ke izinsizwa noma kuthiwa ubeyilo, ubesayilo lelo butho lakwamandlakazi, pho zingenaphi zona ngoba azizona ezakwamandlakazi? Lisho njalo ibandla, lithi uphakela umthakathi uze ahambe lilawula yonke indawo nje. Zingenaphi insizwa ekungezona ezakwamandlakazi uma uphakela umthakathi ewumdidiyeli webutho lakwamandlakazi? Zithi insizwa zingenaphi pho zona lapho? Uma engabe uphakela umthakathi ezibiza ngomholi, zithi insizwa zifuna ukwazi ukuthi uwumholi sibizwa ngani isikhundla sakhe, ngoba phela sonke isikhundla so sokuhola sinegama, sine title. Umbuzo uthi uze ube yileader nje uzibize ngomholi ezinsizweni, sibizwa ngani esakhe isikhundla, ngoba awuyena umdidiyeli wezinsizwa zikaZulu isizwe sonke, awuyena futhi induna yeyinsizwa, futhi awulona ngisho isekela lomdidiyeli noma lenduna yeyinsizwa uZulu wonke ehlangene. Zithi insizwa ngoba ukhona umdidiyeli wamabutho kwaZulu, zikhona izinduna zezinsizwa, igodi ngezigodi, indawo ngeindawo, ukhona uPrime Minister, undunankulu okuyena owengamele izinduna zezinsizwa kanye nabadidiyeli bamabutho. Akhona amakhosi ekuyiwona aphethe zonke izakhamizi zakwaZulu. Zithi ke izinsizwa ngiyibuzela ukuthi wena mfoka Ndabandaba lithini, sithini isikhundla sakho kuzo zonke lezi ikhundla zabaholi ezibalekayo kwaZulu? Kuthiwa wena sithini esakhe isikhundla, nanokuthi wasinikwa ubani, nini, kuphi, ngoba isikhundla owawukade uthi unaso kwamandlakazi wadimothwa kuso, wasuswa ekubeni umdidiyeli webutho kwamandlakazi eGoli. Ke izinsizwa zithi ziyakhathala manje uwena, zithi usuyisimbelambela, usuliphela endlebeni. Sizwile-ke ukuthi uplane nokuyibribe iy'nsizwa zaseGoli, uyithembise ukuthi uzocaphuna laphana emgodlagodleni wakho owakhelwe uRamaphosa, ebese uthengela iy'nsizwa iy'nkomo uyihlabise. Sikuzwile lokho ukuthi uplane ukuhlabisa izinsizwa, uyibribe ngenyama yeyinkomo oyithenge ngemali oyicaphune laphana emasendeni kaRamaphosa. Zithi ke izinsizwa, mfoka Ndabandaba, izinsizwa zona zihlangene nokuxosha ama illegal foreigners. nokuqeda ubugebengu zilekelela uhulumeni eSouth Africa azihlangene ngeagenda yakho oyibiza ngokuthi wena manje umholi weyinsizwa. Zithi izinsizwa azikwazi wena ukuthi uzihola ngasiphi isikhundla futhi uzihola nje uzibhekisaphi, ngoba izinsizwa mayihola amabutho, induna mayihola izinsizwa nabadidiyeli behola amabutho, zisuke basuke bewabhekise emakhosini, amakhosi ewabhekise e, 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 esilweni. Zithi azikwazi wena izinsizwa ebuholini beyinsizwa, kodwa ziyakuhlonipha ngoba phela ungenye yezinsizwa ebuthweni, kodwa azikwazi wena njengomholi. Zithi izinsizwa zikwazi njengensizwa enye. Bengithi nje angidlulise lo myalezo kuwe mfoka Ndabandaba ukuthi engathi izinsizwa usuthanda ukuzima la, ya engathi usuthanda ukuzima la nalento yokuthi uyithembisa igoli lonke insizwa koKatlehong ukuthi wena uzo uzoyihlabisa uyithengele inyama, uyithengele inkomo, uyihlabise ngenhloso yokuyijoyinisa kulento yakho oyibiza ngobunsizwa ntontoni, ukuze izinsizwa zizwe ngawe, zibe imikhovu yakho, zibe zincela mthondo zakho. Zithi izinsizwa ziyakhathala yilonto, aziyingeni lonto yakho. Kusho ibandla leli engikwaziyo mina ukuxhumana nalo. Alisho lonke ibandla ngoba angikwazi ukuxhumana nalo lonke, kodwa leli engikwaziyo ukuxhumana nalo ibandla liyakhala ngawe mfoka Ndabandaba. Angazi-ke mfowethu, awuyibheke leyo ndaba leyo, awuyibheke leyo nto leyo mfoka Ndabandaba, ukuthi lezi insizwa osuplan ukuyikhova wena uthi uzoyihlabisa nezinkomo ngoba ufuna zibe ngaphansi kwakho, zijoyine lento yakho yobunsizwa nobunsizwa esingayazi nayo ukuthi isho ukuthini futhi ibhekephi, ngoba phela wena asikuboni uyinsizwa eyazi ngobunsizwa nje bonke kuphelele. Asikuboni wazi ngobunsizwa, sikubona nje uyinsizwa eziphaphelayo nje e, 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 ehlezi iqimbile iphaphela izwe lonke. Okunye kuhle okwenzayo, okunye kuyayibhedela nje, uyabo. Okunye okukhulumayo kuhle, okuningi okukhulumayo okunye kuyayibhedela nje. Sikubona nje uyinsizwa enjalo nje enokubheda nobuhle futhi njengezinsizwa zonke. So izinsizwa ke zithi ziyakhathala nguwe mfoka Ndabandaba, engathi sewuzima la kakhulu. Zithi usuyisimbela mbela, usuyiphela endlebeni phecelezi usuyisicefe ezinsizweni. Zisho njalo ke insizwa. Thank you.